Luka chapter 4. Masikene eukone roza nawe roza mo roza masikene ngamanye nonke ukuthi ningene enkazimulweni ebukhoneni benkosi. Kumnandi uhlala uvikelwe isandla esinamandla. Uma ufikile Jesu ngeqiniso, wakha isipilo sakho okokuqala, bese-ke ekubiyela akulwele izimpi zonke ohlangana nazo. Ngaba izimpi zokugula, ingaba izimpi zamadimoni, ngaba izimpi nezomndeni. Kade fakaza omunye umama la etufike nomamezala wakhe, efakaza isimo kade bebhekene naso. Ingane zakhona, amantombazana akhona ayinikele kuJesu. Abefika labazalwane eze kuzothandazwa. Uma ebuyele emuva induku, awaqhumile awalali nabafana, kodwa shayela ukwamukela igama likaJesu. Kodwa-ke aqhubeke, aphikelele, nikhona. Sesinomamezala namhlanje, ngiyacabanga kuyaqala ukufika. Kodwa-ke naye uyabona ukuthi kuyaphilwa, nikhona. Kuyaphilwa bazalwane, ukuphila kutholakala egameni likaJesu. Yena yedwa okwazi ukwakha isimilo. Induku yehluleka, baningi nje la abashaya. Yabona nami ngingomunye wabantu owashaya, kodwa-ke akungisizanga ukushaywa, ngasizwa ukufika kwegama likaJesu. Nginobhuti wami la omdala, uyena engathi uma ngibaleka eGoli, sihlale eAvaton ngo-1968, unyaka engagwazwa ngawo ngenhlanhla ngagwazwa ekhona evakashini esuka eThekwini. Ngase ngibona ukuthi ukufa kuseGoli, ngcono ngibaleke ngiye eThekwini ngohlala nobhuti wami, cishe izinto zizoba right. Kanti ngigejile ukuthi ukufa kuhamba nami, akukho endaweni, indlela engiphila ngayo. Mase ngiseThekwini-ke ngafunda imikhuba eminingi neyaseGoli. Kodwa uJesu-ke ngoba wayengikhethile ngithanda, wangiphephisa, wangihlenga, wangilwela nje izimpi. Nikhona bagcwele.
wangenza ngakwazi ukuphumelela. Manje ikhona indaba encane engangihleka nje cishe yenzeke eminyakeni emibili edlule. Kunosipari-ke wethu ubhuti wami omdala ugane dadewabo. Manje uhlangana nesimo le eMlazi. Kufika ingane eziyi-2, umfana nentombazane. Mina-ke angibazi bazalwane, angikaze ngibabone. Uma befika khona bathi kuyena, sitsheliwe ukuthi ubaba wethu wayehlala nami ngahlala khona. Wavele wabona kahle lo ukuthi ubaba walaba ilona usaba seqhubu. Wangahlupha, watshela ingane lezo ukuthi uyihlo wehlala naye, kodwa uyashumayela le eqhubu. Zathi ingane uzosibona kahle, akasizala, angasondli, angasikhulisi, abuye ayoshumayela. Manje-ke kunendodana yakho ubhuti wami esebenza eThekwini iyiphoyisa, ibe nenhlanhla yokuthi izibone iy'ngane lezo. Umfana kuthiwa isithupha nami. Uma ubone yena ubone mina. Bangisongela impela bathi ngeke nje ahambe ayoshumayela esizalile wasishiya. Idluleke le ndaba iyalezwe izifike kimi njengoba ngiyixoxa. Bathi ngqo ithutha. Hayi-ke ngakhululwa into eyodwa nje bazalwane, ukuthi umlazi wonke umkhulu kangaka. Umlazi uhlale khona 69, 70, 71, 72, 73. Yonke lo mnyaka ngiyihlalile eMlazi. Kodwa ngiyathanda ukumtshela bazalwane ukuthi munye umuntu wesifazane owaba nenhlanhla yokwazi umzimba wami lapho eMlazi kulo mnyaka engayihlala, uMakasindi. Ngiyamazi uSindi lo wami, ngiyamazi. Uyena kuphela kwaba nenhlanhla yokwazi umzimba uMlazi wonke ungaka. Kwenzeka uvele amantombazane angifunayo, vese niyazi ukuthi umthethweni uyayifunela. Uma kwenzeka engifuna, ngake ngicabange into eyodwa ukuthi-ke uma ngivuma bese lo muntu uyamitha, kusho ukuthi sengiqedile isikole, sezodinga ngihambe ngosebenzela ingane zelo. Lokho nje kukodwa kwakungenza ngibaleke ngejubane. Ngicabanga lokho ukuthi ngeke kwenzeke. Ngiyeka isikole, ngisiyekisa ukuthi ngizalisile. Manje sekuthi-ke khona lapho nje kuleso sidididi, ngelinye ilanga ngigibela isitimela, kanti kukhona-ke laba abanye siyafunda sonke esikoleni. Ngibele isitimela njalo kuyagitshelwa. Sekuthi ngelinye ilanga omunye untombazane uza kumina, uzongitshela ukuthi kanti awuboni yini? Kanti awujani?
ngithi mina yini olishoyo awuboni ukuthi lo uyakhazwa kuwe. Ngithi mina bengingaboni athi nayi phela mina umngane wami manje uyasho sengibona ukuthi angikuthele muzongihlela ngoba hawu yabona ke mfethu uma usuzwile lokho ekucabangeni ayi bese ngiqhubeka ngiyizwana sengizwile ngelinye ilanga sigibela ndawonye esitimeleni siye esikoleni esisodwa kwehlukene amaklasi ngelinye ilanga uma sekuphunywa sehle esitimeleni bese lona ochazwa yini angiphelezele ezenjani angiphelezele akasho ukuthi lo angiphelezele anisengitsheliwe angase ngiqala ke nami angizame amazwi hayi ngawazama amazwi angazi ukuthi kushela kuthiweni awazama amazwi manje sesithe nami ya ncane kodwa yena usengiphelezele ayi mase sengishilo konke lokho bese ethi usazohamba ke ayocabanga ahambe ayocabanga ke ingalokho ngibuza ukuthi usucabangile wathi kwahlula kamasontwana ambalwa wayesesho hayi sengicabangile hayi nami ngincane kakhulu kanjalo ngombono alright ikhona intombazane engangiyishelelwe abanye ngaphambili bafunde eklasini elilodwa manje uma bengishelela laba bangitshela ukuthi sebengikhulumele angezwa-ke 3 years esikoleni ngezwa-ke sekuthi ilanga ngizwa yena noma ngishelelele wathi sekulungile alright manje-ke uma sekulungile hayi sekulungile ngayikhululekela njalo uma ngabe ngiye lesikoleni qeda isikole ngihambele waphela inyanga angazi ukuzabangani kusho ukuthi angikaze ngibonakale ngihamba naye ngathola ihehleba le-full scale ethi wena Sydney usenazi igama lami lesilungu wena Sydney koqala ngishelwanga wena washelelwa ngakuvuma ngase ngitshela abantu ukuthi sengivume wena abakazi bangibone nololodwa usuku ngihamba nawe sengithi ngifuna ukutshela ukuthi ke sekuphelile naloko engathi sekulungile ngaliwa uma ke ngaliwa wayekathi ngicabanga ukuthi ngezinjani ngase ngaliwe ngoba engakazi abonakala hamba nami ngase ngiyaqala ngamphelezela ukufuna isikole ngaphelezela kwaphela isonto sihlangane nabanye bathi yena phelezela
makuphela 2 weeks ngiphelezela akhathala bakwethu eka lendaba ngayihlalela sekuvela nona-ke abanayo eklasini lo hayi-ke sengiyazi kufanele ngiphelezele hayi bese ngiyaphelezela njalo bese siphume sikhole ngiphelezele siqhabukile ngale ngakubo sehlukana hawo njalo ngiphelezele ngibalekela njalo ukuthi ngingaliwa watshele i-dictionary yami lo engiphelezelayo yabuya inephepha elishuthelwe phakathi libhaliwe lingabhalelwe mina engathi uxoxela abangani bakhe ukuthi uma unosini ukuchithela isikhathi ayingabona ukuthi sho seniphelezekile manje sekuthiwa ngichitha isikhathi Nkosi ngokwenze njalo cabanga ukuthi sekuphela iminyaka abazalwane cha ngiyasho sekuphela yini ngiphelezele kodwa ngichitha isikhathi ngathi mangibona nabo ukuthi ingane iyotizana ngoba ngingasekho la kaMetriki hayi ngiyayeka nami ukuthi lokhu kuthiwa ngichitha isikhathi angizama ukungasichithi kangasichitha isikhathi kwadlula 3 months babona ingane yabantu ishintshe ebusweni ikhumula isikhumba esidala ifaka isikhumba esisha yangitshela yathi-ke njengokubona-ke mfowethu sekuphele 3 months angisayi endaweni yabantu besifazane uyena njalo bengichitha Nkosi awuladuma ilapho-ke ngiye ngifakazela kumina ngithi ngake ngahamba ngisuka kadini kudlujajwe wesitimela ngiya kwaMnyande station ngahamba ngalezo ikhathi ngihamba ngiya khona esikoleni la ngezwa ifuthi engathi ngizwe ukuphupheni ifuthi yemoto uma ngizwa bese ngiyama ngiqalaze kanti ngikubheriya lana ngize ngazongena emgaqweni umqondo wamawuko ngicindezelwe ilesi simo engibhekene naso ukuba ngashayiswa imoto ngaleso sikhathi kwakuthiwa ngiphonse emotweni ngoba ngibalekela amacala kodwa ngangingene lapho umqondo wami ungekho isawolo bazalwane sinemkhuba eminingi ngenhlanhla kaJesu uma ngizwa leyo nto eshokuthongweni ngima iqalaza ukuthi ngathola khona imoto ezithu zizophambana kimi and ziyagijima angikwazi ukuthatha istep ngemuva angikwazi ukuthatha istep ngephambili kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngime ku-burial line zathi bayidlula ngiyazi ukuthi into yayibuthile kuzona zathi bayidlula ngiwela ngakhala ithi Nkosi kanti ungithanda kangingazi ukuthi uJesu umbekela umsebenzi onjengalona khona abazalwane
uma ngihlabelela lo mhlabeleli othi ngiyathandwa ngingubani isibemangala ukuthi Nkosi ukwenze kanjani njengoba ngisho ngani manguwela ngakhala ngisho ukukhala ngahayiza ngakhala ngithi Jesu kanti uyangithanda angithi ngibaleke eGoli ngikwaziwe sengiseThekwini Inkosi yenza sure ukuthi iyanginakekela ngoba ngesikhathi ngikwazi eGoli ngangazi ukuthi umuntu ekwaziwe vese uyagoduka uyahamba ngiphefumula ngenxeba ngatshela uNkulunkulu engangazi ukuthi ngangizwile kuthiwa awungeni uma ungayenzi intando yakhe ngathi Nkosi uma ungangisindisa ngiyathembisa ngizokwenza intando yakhe Inkosi ke yenza-ke ngasinda ngangashona kodwa kwasho ukuthi asikakafiki isikhathi sokuthi ngizwe ngevangeli sekuthi-ke ngonyaka okwazalwa ngawo uSindi u-1974 Inkosi ingenzela umusa ukuthi ngibe seMaritzburg. Amen. Ilapho-ke ngihlangane khona negama likaJesu ngaphakamisa isandla sinaye lapho lo ntombazane oyinika uJesu ngiyabazi ubufakazi bami ngamukela uJesu entombazaneni yakhe introduce igama likaJesu ifikile elaboratory zokwenza i-refresher course kwathiwa mina ngiyisize ngomsebenzi ngamukela uJesu yayisengihlanganisa nabazalwane ngenhlanhla uNkulunkulu wenza inkosi yabazalwane yeza kwa-next door nangangihlala khona ngase ngiyakhona uma ngifika ngithola ukuthi iy'tulo seyigcwele khona i-studio coach ngakhupha ekhoneni lakhona ngahlala ngizolalela inkonzo sengimamukela uJesu kodwa ziningi iy'nkinga kalula ngahlala ilelo langa-ke uNkulunkulu akhuluma nempilo yami khona kwaqala inkonzo futhi ngangeke impela ngisizakale uNkulunkulu mekusiza ukusiza ngenye indlela ubaba obuyena wayekhonzisa wayesola abafana balelo khaya ukuthi abayihambi inkonzo ngakho bazokuwa umuntu nomuntu ngendlela kwakuyinto engangisizi base kudendelwa abantu ukuthi bafakaza angazi besafakaza uNkulunkulu wasusa impilo yami phakathi kwabo kwadlala ibhayisikophu yami ngazibuka from 2 years kuze kufika unyaka ka-14 ngwazo ngibuka kodwa ngisenkonzweni kube khona umuntu obuza ukuthi ubani owakusindisa ngithi ngizosho ukuthi uNkulunkulu ngingakasho ukuthi uNkulunkulu aqhubeke athi uyakhumbula isithembiso wasenza ukuthi wathi uma ngikusindisa uzokwenza intando yami kwavuka kwamangena wesethi unganginikeli namhlanje manje uyafa uma ufa uyala kwavula isihoko ngabona umlilo nelangana ngisenkonzweni kukhona umuntu ofakazayo ngoba ngezwa ubaba lo bephethe inkonzo uma ngima ethi thula sifuna ukuzwa lo mfana umelane ngenyama phambi izandla zombili kade ngimbalekela uNkulunkulu namhlanje ngiyayinikela kuye vese sengimvumile kodwa inkosi yabona ukuthi akukapheleli ukuthi ncama lelo langa ilona lenza umehluko empilweni yami ngoba uma sekuthandazwa khona lapho athi umuntu phakathi kwakuthandaza kakhulu angikwazi nanokuthandaza angathi-ke lokho-ke ngeke kwenzeke ngikwazi
Lothandaza ngithi yavalwa inkolo. Washo ukuthi umakhelwane impela ifohluqile. Noma kunegitha ifohluqile. Ingene la ngihlala khona. Ngathi mangena amazulu avakashele. Angazi bazalwane ukwenzekani ngeke ngikwazi ukuyichaza. Into eyenzeka lokho bekufanele ngikwenze ngokuthandaza kakhulu waqhumana ngenhlanhla vese ngingedwa. Ngathandaza ngaphaphama ngilele phansi. Ngingazi noma ngiyaphila noma ngifile uma ngiphaphama ngayinziza ngezwe ukuthi ngisabuza ubuhlungu kusho ukuthi akufani. Inkosi yayigcwalisa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Andisukela lapho impilo yami ayiphindanga yafana. Umuntu egejekile kuMoya Oyingcwele uyinkinga noma sekhona. Akumiwa la ngokuhlabelela, akumiwa ngokushumayela, akumiwa ngazo zonke izinto. Kodwa udinga amandla kaMoya Oyingcwele umuntu azokwazi ukukhuza. Yangilekelelanga inkosi. Ngaqhubeka-ke ngihamba nayo. Ngichaze kaningi lokhu ngithi khona isikhathi sengihamba nabazalwane ngilandela khonzwa la ubaba uNgithi wayeseyiswa uNkulunkulu bazalwane. Abantu engibafikile bekholwa befakaza ngemfundiso bedidwa ukuthi uNkulunkulu wenza imangaliso ngobaba uNgithi. Uma mina ngizama ukukhangeza izinto azishoyo ubaba uNgithi njalo sifunde mina ukuthi ufake amazwi ami emlonyeni wabo. Uma ngamukela ngikhamisa ngithatha bangikhuze bathi ungathathi konke akushoyo awumazi ukuthi uphila ngani. Njengombona ehlale enkundibungculu nje ngenzeke ukuthi lo ngase ngithatha isinqumo sokuthi angiye kuJesu ngizile ukudla. Ngathatha ngo-3 days ngizile ukudla. Ilapho ke ngathi ngibuye emsebenzini ngihlala nami kuStudio Coach enganginaso ngihlala kuso ngithi ngiyakhuleka. Inkosi yavele ehlisa istretcher sasesibhedlela ngabona kunomuntu oshonile olele kustretcher. Umuntu lo oshonile uyaqaqwa odokotela bafuna ukubona i-cause yokuthi ubulawe yini. Yabona lento yamapostmortem abantu abaningi abayi-understand kunamavesa kasekho yini bangaveli bakhipha isitifiketi. Basuke befuna ukubona ukuthi uma bebheka yini indawo ethintekile eyenza ukuthi adlule lo muntu emhlabeni ukuze basho ukuthi ubulawe ukuthi kwenzeke ukuthi nokuthi. Manje-ke ngiyabona-ke uyaqaqwa umuntu lo uyaqaqwa bese kukhuluma umuntu la endlebeni zami athi yini angakhononi, yini angakhali, yini angasoli. Kwasho ukuthi kusimple ayinakunika kulula lokanithi ukuthi yini angakhali, yini angakhononi, yini angasoli. Ingobe njani ishole kakhulu ngobe njani bese uNkulunkulu mina-ke uNkulunkulu ngisebenza ngabantu abanje. Uma wena ufuna ukusebenziswa yimina fana nalo muntu. Abantu abaningi abafunayo ukushumayela nani. Kodwa uma impilo yakho ungavumi ukuthi ife uNkulunkulu akakwazi ukusebenza ngayo. Ungenza nje ukhohlisa abantu wenzela udumo lezwe. Kodwa iqiniso ngoba awufile ngeke akwazi ukusebenzisa. Uma uthintwa abantu ukhala kuzizwe lonke uyasola wenza yonke into ephambene. Inkosi yangilekelela ingakho-ke ngiyengifakaze la phakathi kwenu ngithi
uma ingiyekisa umsebenzi yangisa emakhaya ngayolusa inkomo zabantu ngahlakula amasiko ngaphila impilo engathi angiphilile ekhaya ngangingakhali ngangingasoni ngingakholoni ngalutho inkosi ingifake lapho kudinga abantu baphile khona ngiyaqinisa lakini ukuthi uma nifuna ukuhamba noNkulunkulu vumani ngikhona bazalwane vumani ukuthi impilo yenu ife impela vuma ibethele nishayela umhlabelelo ohlatshelelwa ngesikhathi sethu kukhona insizwa yase-Friday ephazamisekile kancane sasinayo emvuselelweni sihlabele umhlabelelo thatha konke nginoJesu konke nginoJesu othando hayi mina ngeke ngivume ngithi akathathe konke uzothatha nejazi lami ngizogqokana kodwa uthi ufike la uzidela khona ngikhona bazalwane amen isibusiso sivela ekukhumuleni umuntu omdala umkhumule bese uNkulunkulu ekwazi ukuhamba nawe iwona muntu wabike lo bazalwane ngikhona abangcwele umfuna ukwazi ukuthi bakumadlala uthwelephi uthwele khona lapho ekubetheleni inyama yakhe anquma ukuthi Jesu ngidela konke ngenxa yakhe uma ningenakufinyelela lapho nizoba abantu abasontayo vese usonte nathi kodwa uphila kwelinye izwe basho njalo labantwana baka-Israyeli uma kuthiwa abahlabeleli iculo laba babebathumbile sihlabeleleni iculo laseSiyoni bathi bona siyahlabelela kancane iculo likaJehova kwelinye izwe na awunalo ilungelo lokuthi uphile kwelinye izwe udumise uNkulunkulu siyahlabelela kanjani manje umntwana kaNkulunkulu uyanquma ukuthi kufanele ezweni enkulu ngiphile kulo ngiphelele ngidumise uJesu ngiphelele asifundeni-ke la incwadi kaMikha angibe ngisho njalo chapter 4 ngale ku-chapter 6 kukhona uvesi number 4 wakhona osesisawenza oyithulo othi bantu bami ngenzeni kinina nginikhathazela nina chapter 6 verse 4 lo bantu bami ngenzeni kunina nginikhathazela mina abakhululekisana sinamandla eGibhithe wabadabulisa ulwandle olubomvu waliziphi zabo
bemhlubuka bemshiya ebuza ukuthi yini engimkhathaze ngayo ngiphenduleni. Ukhona nantambama lo mbuzo ukuthi yini eyenza uphile ngale ndlela ophila ngayo, ukwenzela uNkulunkulu, ukukhathaze ngani, yini ube ilento iyona. Amen, amen. Mawuqhubeka lo mhlabeleli uyachaza ukuthi nganondla ngemana bese uqhubeka ukuthi nina nakhele umkhululo weni unqamulezo bese kuthiwa uphakeme. Bazalwane, imnandi ivangeli. Uphakeme, bantu bami ngenzeni kunina nginikhathazeka nina iphenduleni umbalekelana umuntu owakuthenga ngegazi, owakhokha inhlawulo yakho, wawufanele ukuba yinkuni zesihogo, wawufanele ukufa, kodwa kwafayela endaweni yakho ukuze wena uphile. Ngicela nje siphinde sisho njalo ukuthi bantu bami ngenzeni kunina nginikhathazeka nina izizathu ezenza uphile ngale ndlela ophila ngayo. Ngiphenduleni bandla lamazibulo segcwele na bantu bami ngenzeni kunina nginikhathazeka nina asazi ukuthi ungabeka ziphi izabo, ingenxa yokuhlupheka, ingenxa yokuswela, ingenxa yokuxakeka. Bantu bami
Asimemezeni nje sisho njalo lokho kusho uNkulunkulu ngathi bantu bami akhuluma lo abantu bami engibathanda kangaka, abantu bami engahlupheka ngenxa yabo, abantu bami engabe ukuphila kwami phansi ukuze bahlekwe, bayangifulathela, balandelizwe, balandela izinto ey'phuphayo, balandela izinto ezingenalo usizo. Bantu bami
Iyiphi into ongayisho uthi Jesu sondela ngiphenduleni. Umgcwele umoya kaNkulunkulu phakathi